Amen bantwana bezithunywa, welcome back to my channel. This is Nkosazana Manzi. Thank you so much for subscribing to my channel. Firstly, I would like to apologize that my last video was got cut off because of space, and I was busy thereafter, so I could not make part 2 quickly. So yeah, I am apologizing. In this video, I'm going to quickly talk about ubuhlalo because that's the part that got cut off. Ubuhlalo, in ubuhlalo ama-beats. Okay, firstly ngizochaza ukuthi ubuhlalo ubani or why abanye abantu bafaka ubuhlalo, why kumele ufake ubuhlalo. One, ubuhlalo bukhomba ukuthi ungumntwana besithunywa noma ungumntwana bedlozi. Like it identifies ukuthi wena umntwana wakamoya. Ubuhlalo bukuxhumanisa nedlozi lakho noma isithunywa sakho. Ubuhlalo buyakuvikela kwimimoya emibi. Ubuhlalo buyavula inhlanhla empilweni yakho. Ubuhlalo buyahlanganisa amadlozi akuwe or wakho noma izithunywa ezikuhambethe. Then kuya-identify ukuthi uphethe hloboni lo sithunywa noma idlozi onalo elinjani or isiphiwo onaso esinjani. Please forgive my voice. Niyayazi ivoice yami ish. Kuya ngokuthi kuphakeme ibani namhlanje, but yeah. Ngichaze ama-colors quickly. I-white, it's for light, ukukhanya noma umhlahlandlela noma ukuphakamisa idlozi noma isithunywa sakho. I-blue, ubuhlalo besithunywa noma ngithi bezithunywa. I-yellow, izidalwa zakini beziprofetha. And then u-red, ukuvikela ezitheni. And then u-black, asubuhlalo bobuthakathi. Ubuhlalo buyagqokwa amagela noma izinyanga. I-orange, inzunza noma amanono. And then i-mixed yemibala, i-glass noma ama-crystals. Inkosazana noma ngithi ye-mermaids. Ngizoma lapho namhlanje. Ngiyabonga ukuthi nilalele lokhu engikukhulumayo kuma-videos wami. Into engizoyisho ukuthi ungathi uma uphuphe ugqoke ubuhlalo or uvezelwe bona and then usuyahamba uyobuthenga, uyobuthola, uyabuyenza. Cala ukhuleke, uphahle, ubuze ukuthi uyabonga ukuthi uvezelwe lo buhlalo. Bathini, bafuna ukuthi ube nabo na noma bebakubonisa because of enye i-reason. So like I always say, siya-confirm kuqala before siyenza izinto. Yeah, so yeah, ngiyabonga guys, and good luck ku-journey yenu. Don't forget to pray at all times. Kuko konke esikwenzayo mkhuleke kuhamba phambili. Yeah, siyenze izinto esivezela zona, singalandeleli izinto zabanye abantu. Into ebalekile ilabantu abasiphethe, like I always tell you, and then sibekezele. Akukho lula. Kufuneka nje ukuthi uzitshele ukuthi okusalayo ukuthi angeke kuhlale kunje, and ukuthi ukukhanya ngeke uhlezi kumnyama. And ukukhanya ukuthi makufika empilweni yakho udede lobo bumnyama, ngoba ukukhanya nobumnyama buhlali endaweni eyi-one. So singa-give up empilweni zethu kuloko esikufisayo. And then unyaka sowuphela, ngifisela ukuthi ningene kahle enyakeni omusha, nibambelele kuNkulunkulu. Uye oziphethe, uye omkhulu, uye ozokusiza kulezo inkinga ubhekane nazo nama-challenges. Ngiyabonga abantwana basekhaya for ukumamela wonke engihlezi nginisharela kona from ngicalile until manje. Akusikudala kakhulu but i-support yenu